Aseqopha umlando amagidangoma ngomabili adume kakhulu endimeni kaMaskandi. Sikhuluma ngomshovukazi kanjalo-ke noThibela-ke umfokaMpongose. Aqhawulana-ke kulona-ke udwendwe-ke lukaThibela. Umshovukazi exhawula uThibela. Lento imangaza abantu abaningi-ke lapha-ke ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi hayi bo bafowethu, kanti igame niyayazi ningamagidangoma. Into enhle kakhulu-ke lena. Ake ngiqale ngibingelela abafowethu abaqala ukusijoyina-ke kuleli khasi ngithi sanibonani-ke bafowethu. Ngiqala ukungena kule channel-ke ngicela nje wenze ubulungiswa kokucindezela ibhathini ka-subscribe-ke ukuze uthole ezinye izindaba-ke engizokuphathela zona. Emva kwey'nkulumo zeminyaka eningi eyadlulayo, abantu abaningi bazi ukuthi lamagidangoma wabhekana. Sikhuluma-ke ngoThibela-ke laphana-ke umfokaMpongose kanjalo-ke nomshovukazi. Lamagidangoma-ke iwona futhi amagidangoma-ke asemehlweni-ke abantu asevele enza isimanga-ke aqhawulana-ke kulona-ke udendwe-ke lukaThibela. Lento-ke ishiya abantu abaningi-ke bamangele-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke laphana. Umshovukazi-ke ubhalile-ke laphana-ke wathi-ke thina-ke senza njena-ke emdletsheni-ke wathi-ke asibona-ke o-anti-ke laphana-ke wasethi-ke uyezwa-ke manje kusho umshovukazi okukhomba khona ukuthi-ke basegemini kaMaskandi, baphinde babe semidlalweni kaMaskandi, baphinde babe semsebenzini kaMaskandi. Akuyona ingxabano yeqiniso. Lokhu-ke sikubona ngezenzo abazenzile-ke bobabili-ke laphana-ke noThibela-ke wangayiphakamisa kudwendwe lakhe waxhawula umshovukazi. Kwakikizela, kwashaya ihlombe, kwagika insizwa. Bafowethu, zinjalo ngikuphathele zona. Ngiyeza futhi nezinye. Awuhlale khona la kwesiqiniseko eseMedia-ke sibone ukuthi sibuya nani.